Sanibona makhelwane. Hawu ma kubingelela nje. Hayi angimfuni ngabe lo mfana. Angimfuni. Ngimfuni. Ngike ngimuzwe lo mama lona ekhuluma indaba enkulu kabi ebusuku la ekhwifa ekhwifa. Konke efaka ngisho lemlomeni uhamba fu. Busy ke wena uzongena lapho uzoyifaka lapho. Hey. Hayi wena angikushiye kodwa. Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, ngiza kuwe ngiza kuwe nakho konke okwami. nakho konke okwami. Ubungeke ungibongise makhelwane, uyulula wami ephumelele. Ngikubongise, ngibongele ini? Ezami ingane ezingaphasanga ifeyilile. Hambe nifunda ama-report abantwana emgaqweni. Nibukisa ngathi wena khesi isingane ezingaphumelelanga. Kuzolunga makhelwane, Kuzolunga ini? kuzolunga. Nini? Lenjena. You know. Ngeke ngihlukane nawe mina ngenxa yama wakho. Mina lokho kumele ukwazi. Yeah. Ngikuthanda, yes. I like you too. Sithandwa sami Mazulu. Angisoze ngayeka ukuthanda, yes. Hayi bo. Yeah. Imhlola yami yini? Wena Thembeka. Novumane, kodwa ungizweni wevumane. Mama Mazulu. Hayi, ungizweni ngempela. Ufunani Vumane? Ngiyaxolisa Mama Mazulu. Ngiyabona Vumane. Uzobona amabele enyoka. Kuzohla emini kube mnyama Vumane. Hawu man. Awuma ini? Hawu ma ngiyaxolisa ma. Babe Novumane. Kodwa ma ngithi nje Bo. Usumphendula. Thatha ibhakede ekhaya. ma ngiya Usaphendula? Ngikhuluma nawe. Hey, sewuyintombi lokho. Uzomitha wena. Yabona uvumane lo obheke etshikisa. Yabona lavumane. Uzobona amabele enyoka. Ukhumbule usuku ozalwa ngalo. Kuzohla emini. Kuzohla emini kube mnyama. Ngiyakutshela wevuma. Uzofisa ukubuyela esweni sikanyoko. Kuzohla kumnyama mfana wami ngiyakutshela. Ngiyakutshela wevumane. Abazali bakho bazokhala. Bazokhala abazali bakho. Ngiyakutshela. Yabo usuku ozalwa ngalo uzolifisa, uzobuyela esweni sikanyoko wakuzala. Bazokhala abazali bakho. Baba Nkulunkulu, wena ungusomandla, usonini nanini. Wazi konke Nkosi osokwenzekile nokusazokwenzeka simakade. Ngizofunda izwi lakho simakade. Ngicela lihlale enhliziyweni yami. Ngilenze Baba, ngingagcini ngokulifunda, kepha lingene lihlale Jehova, lingangeni liphuma. Ngegama lakho nangegazi lakho in Jesus name. Amen. Amen. Sawubona baba. Awu ye yebo mnumzane uyaphila. Ngiyaphila mnumzana, unjani wena? Awu uyaphila ngiyaphila nceku yami. uJesu muhle. Yebo baba. Hey, nginenkinga lana baba wami. Ngizwe kuthiwa impela nje hayi umthandazo uyawushaya ushaya kusiphuke iroof impela. Nami ngidake ngivele hayi into zami hayi hayi hayi. Ngiba kwathi ngiyachatha ngiyagquma lana hayi. Angazi abathakathi bangibamba left and right. Ungaba nalo nje usizo lwami kodwa baba. Ewu. Nceku yami njengoba usuyichazile ukuthi usigidi wakaXaba. uNkulunkulu kuphela olusizo lwethu thina siyidumbu nje iphila emhlabeni. Eish. Ngoba ukhuluma nje ngizwe ipheni lana esithendeni sakho. Sakwa right. Ngabe uyayazi leyo pheni? Hayi ikhona ikhona impela baba, ikhona impela leyo pain leyo. Ngiyayazi. Ngoba le pheni lena mangithi ngiyabheka ipheni ekade yaqala. Sekunesikhathi kuhamba kuhamba kube ngathi iwesi, kube kuhamba kuhamba kube ngathi iyehla. Yeah, kunjalo kunjalo impela, kunjalo impela, kunjalo impela. Ya, sekude kwalunga. Kwalunga yini makhelwane? Hayi makhelwane, unyana wami oyintana uphumelele esikolweni. Ah, makhelwane. Ubukisa ngami. Ah, ubukisa ngami makhelwane. Kanjani makhelwane? Ngoba nakho ezami ezingaphumelelanga iy'ngane abantwana. Hawu makhelwane. Ah makhelwane. Akunjalo makhelwane. Makhelwane uyabukisa. Akunjalo makhelwane. Uyabukisa ngami. Wanakho ezami ingane ezingaphumelelanga. Hayi, Ziphasi. Akunjalo. Angizwa. Akunjalo. Angizwa. Ubukisa ngami. Nezakho mhlawumbe kusasa. Manje leli phepha lakho ubuye kulifundela endlini kunanokuthi uhambe ukufunda la emgaqweni sikubuka. Injabulo. Akunjalo makhelwane. Bengizifunda nje i-report nje yomntana wami. Vele bengithi manje kuchazele ngoba saseseke emhlanganweni. Hey baba. Ayi akugcini ngeqaka kuphela. Ngisho umlenze imbala, kuyanyuka kuyanyukela impela kuye ngasemhlane impela nje. Baba shuthi baba wami kushuthi nje umthandazo wakho kahle kahle uyasebenza ngendlela osubeke ngayo. uNkulunkulu kuphela okwazi ukusiphilisa. Igama lakho uSigidi. uNkulunkulu kuphela okwazi ukusiphilisa. Akekho omunye, uyena kuphela onamandla. Masibeka ithemba lethu kuyena konke kuzawuba kuhle. Okunye baba okwenzeka. Yebo yebo Apostle. Kwaba nokushintshana kwamazwi phakathi kwakho nomama wakho. Awukho umthandazo walokho, kumele uyoxolisa kuma wakho khona zonke izinto zakho zizoba right. Ey usho inkosi impela yazi njalo nomkami sihlezi sixabana lapha endlini. Ukingazi ukuthi konke lokhu kudalwa yini. Ngoba leso isiqalekiso kwakuyikhesi kahle kahle uma wakho wabopha inhliziyo wathi ayikho into yakhe ezoyenzeka ngokuthula, yonke into izobe ingxabano. Usho khona impela, usho khona impela. Ey yebo Apostle, usho khona impela. Yazi umkami nje usho ukungiqeda. Ey angisazi lapha ekhaya kwenzakalani. uNkulunkulu kuphela olithemba lethu. Akekho omunye umuntu ongasisindisa. Yebo Apostle. Okumele sikwenze nje manje, kumele samukele uNkulunkulu njengenkosi nomsindisi enhliziyweni zethu, simfake ngaphakathi, sivume ukuthi uyena ophilisayo. Yebo Apostle. Uzosho emva kwami. Yebo Apostle. Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, ngiza kuwe. Ngiza kuwe. Nakho konke okwami. Nakho konke okwami. Ubungeke ungibongise makhelwane, uyolula wami ephumelele. Ngikubongise, ngibongele ini? Ezami ingane ezingaphasanga ifelile. Hambe nifunda ama-report abantwana emgaqweni. Nibukisa ngathi ngona khesi isingane ezingaphumelelanga. Kuzolunga makhelwane. Kuzolunga ini? Kuzolunga. Nini? Abantu bantwana bengaphumelelanga, abantu befelile. Ha, uyabukisa. Uyabukisa ukufunda le report emgaqweni. Uyazi injabulo yakho izophela emoyeni. Jabula kuyashintshana. Yabo nje ubujabula kanje kusasa ngasukhala. Makhelwane, hayi ngolohlobo makhelwane. Manje mina ngenzeni ngijabule? Ngijabule zamane ngifeyilile. Hawu makhelwane. Hayi makhelwane. Yabo kujabula kuyashintshana. Yabo nje ujabula namhlanje kusasa ngasukhala nawe. Hayi ngolohlobo makhelwane. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela makhelwane, yabo nje ubufundile emgaqweni nje ungajabula namhlanje kodwa kusasa kungasakukhala kusasa. Ngiyakutshela makhelwane. Ngikushaya lelo. Makhelwane. Jabula kashintshana. Hey. Siyajabula abanye bayathunakala. Hayi, ndoke. Ayikho into nokwenziwa. Hayi, kwaze kwabuhlungu okwami. Impilo yokufeyila. Uyolula uphasile wangidlula ngamamaki. Kufanele ngimcele angifundise nami khona ngizofana njengaye. Hawu, kwenze njani mntanami? Wabamba ekhanda. Yini? Ma, uyolula ungidlulile ngama-marks. Manje kufanele ngiyomcela yena angisize angibhalise. Ubani? Uyolula. Ukudlulile? Yebo. Ngama-marks? Yebo. Ey kodwa nawe kade ayitshese na honje ama exercise phela namapeni ukulethelana ngabe manje uphasile wabadlula bonke. Uyabona ke manje? Ey kodwa into engizoyithini? Uyolula umdlulile ngama-marks? Hayi ngiyakwazi phela. Hayi mntanami ungaphatheka biyazwa. Kuzolunga mfana wami yazi. Usukuphatheka mntanami. Awu angithandi ukubona nje usuku nje mntanami. Kuzolunga yazi. Yabona mina ngomavula kuvaliwe. Khululeka mntanami kuzolunga. Ungaphatheki kabi yazi. Ungakhali. Uzomdlula nawe yazi uzofeyila naye. Ngomavula kuvaliwe mina bangazi kahle. Ya khululeka mntanami. Knock knock. Yes, please. Hawu, ngisorry ukukuphazamisa. Yazi bengishiye ipeni lami la kuVumani. Hawu Skwiza wami, awungiphazamisi nakancane. Kade ngibheja kodwa sengiqedile ungasali usulithatha. Uright-ke kodwa mkabhuti. Ngi-right. Awusho-ke Skwiza, kodwa ukuphethe kanjani ubhuti wami Vumani? Hayi yena ungiphethe kahle bani. Ish. Ukuthi nje into engistressayo uma ave ngamthandi uVumani yezwa lapho mina ngimthandayo. Khululeka Skwiza sami, kuzolunga as long nje uVumani esakuthanda nawe usamthanda. Ya, eqinisile. Nganibamba. Ngisakhuluma ngegama lami. Hayi, lena kayisangifuni-ke mina, seniyosala kahle ebhutini. Kanjani avunjalo avusile Nandi. Right sithando samamela kude wenze njani? Ukuthi Yini bufuna mina? eh bengizolanda ipeni lami. Kodwa-ke sengikutholile-ke nawe sengikutholile. Engajabula ukubona yazi. Nami ngiyajabula kakhulu. Sithando sami ngikuzwile ukhalaza kusisi wami. Ngiyazi ukuthi uma wakho uyangizonda. Ngiyakwazi lokho. But umdala ukhona sithando sami mina ngizohlezi nginawe. God will always fight for us. Uyangithola? Yes, darling. Mina ngiyohlezi nginawe. Kumnyama kubomvu mama. Mina ngadownloada ngisho izulu for wena. Stop playing Vumani. This is serious, you know? Ah, sithandwa sami kade mina kwasangibona. Sithando sami sacela ukuthi ngiqale ngihambe ngekhaya ngiyoshiya leli peni bese ngiyabuya. Ngiyacela. Angeke ngivume ukuthi cha. Angeke ngize ngivumele lokho. Hawu, sithandwa sami uyazi kodwa uma wakho akangifuni lo mama. I know ukuthi akakufuni uma but mina ngiyakufuna. Ngizohambisa leli peni bese ngiyabuya phela ngisengikukhumbule, ngiyakuthembisa. Ngicela ungenze into eyodwa sithandwa sami. Wenze sure ukuthi uma wakho akakuboni muza la. Uyazi lo mama sekusele kangaka mina engibulala. Sithando sami musuke usho njalo, ngeke ize yenzeke leyo. Ngiphila ngenkosi nje nawe sithandwa sami ngokubona. Okay, athi ngihambise ipeni ekhaya. Hey, kodwa Thembeka wami. Buka ke sohlangana ngale ngasesihlahleni tata. Okay. Yo, yolela mntanami, awuse la. Iza mfana wami. Iza. Unjani mntanami? Yolela mntanami, ngicela ungele kuVumani. Uyomboleka isigqoko kuyena. Uthi siboleke uNjabulo. Uyezwa mntanami? Mase nawe ngiboleka ipeni. Ngifuna nje ukubhala into encane nje ephashaneni. Kodwa ngizokunika ngizokubuyisela. Hamba uyoVumani manje uyocela kuboleka isigqoko uthi kusho uNjabulo. Mase nawe mntanami ungiboleka ipeni lakho lokubhala esikoleni. Yebo mntanami. Hayi bo, ubani loyo? Ubani lo semnyango? Hawu, ngabe le ngane sefike la? Yashiya leli peni. Isigqoko ebengimthume sona. Hayi, kodwa hayi angiqale ngidinaye leli peni leli. Ngoba sibhakabhaka sebame emgaqweni beveza amaripoti abantwana babethi baphaseli ezami zibe yifeyile ngane. Hayi. Namhlanje. Kwende. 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 Uphila mfana. Hawu mntanami. Ngithi uhambe lapha ekamereni lami. Yabona phakathi enhloko yombhede ufike ungithathe nje okuyibhodlela uzobona into engathi kuhlaza ngaphakathi yes. Ethi laphana nje kenhla kombhede. Ufike ungithathele umlezi mntanami. Phuthuma mntanami. Ungithathela lona. Akushesha mntanami. Awu, awuzwa-ke mntanami. Hhayi, sungahamba-ke mntanami. Sungahamba. Ya, yabona le ngane yayiphase manje. Konke kuphelile ngakho. Yabona manje. Ngithi nje konke, konke okwakhe. Yabona namhlanje emahlaka avaleke. Mina uthisha bangifuni esikoleni azaxoshwa azathi umntwana ohluphayo esikoleni. Ya, namhlanje uzophela kuphasa. Sibhakabhaka bethi ingane zabo ziyaphasa seziyafeyila. Ngithi umntwana afele esikoleni angaphumeleli esikoleni, afele aze axoshwe esikoleni kuze kuphele nje ikusasa lakhe ukuthi uyafunda. Kuze kuphele konke ngaye. Angaphumeleli ngandawo, kungakhanyi lutho. Ngithi namhlanje umntwana akafeli kusoba manje. Elilandela ile peni uzobe ebhala ufail, hhayi uphasi. Lo muntu olethe leli peni la, umnikazi waleli peni leli, ngithi angaphasi esikoleni. Zonke lezi ngane lapha esikoleni zifele zonke kuphase yami. Ngoba uyamayiphasile ifeyilile. A-a. Ngithi nje konke. Uvalele namehlo. Uvalele namehlo esikoleni aphathwe nayikhanda. Noko thisha benesidingo. Ngithi olethe leli peni. Akhalishe inyembezi mase uyabuka ebhodini axhopheke. Angacacelwa yilutho noma sekufisa uyasebenza angasebenzi athole umsebenzi. Abe nesidingo nakubantu. Noma kuthiwa uthola imali. Imali yakhe iphela otshwaleni abe mpuqumpuqu yela emgaqweni. Ngimgalela nje u-3 years. Lakhe ime athole umfazi athole abantwana angatholi isikole angatholi ukufunda athole umsebenzi konke nje okwakhe engaphumeleli lo lethe lipeni akuvaleke konke okwakhe. Hawu, akuvaleke konke okwakhe. Isikhathi sesihambe kanje. Thembeka ukuyephi lapha? Eish, isithini sami. What now? Uyazi vele ukuthi ngeke vele ngeke ngikujezise. Yeah, I know. Ish. Yini mfuthu manje? Isithini sami ngiyafa ikhanda yazi. Phethwe ikhanda nje elibi kabi kabi nje. Awu baby kanjani ngizokuthandazela mina khululeka. Ngicela ukuthi ngikuthandazele baby. Asikhuleke ngegazi likaJesu, ngegazi likaJesu, ngegama likaJesu. Father Lord, mnini mandla wonke, ngiyacela kuwe baba. Oh nangu umntwana wakho ngimletha kuwe. Azulu. Hayi bo, yini ukhuthazwa yini kwenzenjani ma? Hey, yini uphatheni, niphekeni, niphekeni la ekhaya, ngizilambele. Eyi akho lutho. Hayi yazi awuhambe. Wafika bo yini? Hayi ungabuzi into eyiningi. Hayi, ubazulu madoda. Hayi Le sister ke kodwa mama mhlawumbe wena uzongiphakela ngoba ngathi ubhizi. lezi ngane azikho hambe zonke lezi ngane. Eyi lapha kunalutho yo awuhambe phela ekuvumani umbolele imali. Khona uzothola Hawu, ma. ukuyethunjaneni. Njabulo. Hawu, Njabulo. Hayi ngeke ma imali iyaxabanisa. Hawu, Njabulo. ngeke. Ngiyacela nje. Hayi ngeke. Hamba uboleke imali kuvumani. Hayi imali kuvumani futhi. Hawu, Kwenze njani manje kuvumani? Hayi cha nje ngesholo uma ngiboleka imali yekholo. Hayi ngeke ma ngeke. Imali yekholo. Yakholo. Ngeke. Hawu ngiyakuthuma nje. Hayi ngeke. Hayi ke mfana wami usho ukuthi uzoya emayini uyosebenza khona ke. Ngoba phela manje uyakholoza uyoboleka imali kavumani. Ngiyakuthuma ngithi uboleka imali kuvumani uyakholoza. Hayi bo Njabulo. Hayi ngeke ma kodwa. Hayi bo lo mfana uyakholoza. Cha kona ukugoloza ma ukuthi hey. Yini pho? Njabulo. Hamba ungcela phela. Hayi ngeke. Hawu Njabulo. Hayi ma ngikutshela nje ukuthi ngeke angivumi. Hawu washisha sebusweni. Hayi ngeke ma hawu buka khona Awu. ngisho liboya ilanga kanjani ma. Hayi bo sesinde Vele ukudla phela. usuke ngani kodwa mana nje ufuna ukungiqhatha nabantu engabe uthuma unkwinti. Ngithi ukhona unkwinti la ekhaya. Hayi hamba Njabulo ngicela imali Hlala, ma. evumani. Hawu Njabulo. Hayi bo Njabulo. Ngikhuluma nawe. Hayi bo. Hayi. Leli veza ndlebe sengiyagoloza. Eh kodwa cishe la ngibamba. Ngoba le mama ngenza into yami. Hayi asithembe ukuthi abonanga lutho lo mntwana. Ngoba hey mawuthi umbambile. Hayi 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 hayi. Ziyakhuluma phela izingane ngiyazazi. Seqala ukugoloza futhi lokhu. Seqala ukuvuthwa. Ngiyakubona. Yo yo liphi leli peni lapho nesikhathi siyangishiya nkosi yami. Ngilibeke lana nje. Khipha ipeni lami ngempela manje ma Nkwindi. Wenkwindi. Wenkwindi oza la. Liphi ipeni lami? Angilazi. Musa ungitshela ukuthi awulazi awulazi ipeni lami ngilibeke la wena ohlezi uthatha into zami la uzoqhwabaza ngempama uyazi? Ngifuna ipeni lami, ngifuna ipeni lami. Kahleni wengane. Eyi, hayi ngeke namhlanje Ma, hayi ipeni noNjabulo lami. naye. Ngiyeke ngoNjabulo ma ipeni lami ngifuna Kanti kwenze njani ukuyosubmitha. kulezi ngane zala ekhaya? Ngifuna ipeni lami. Hawu, Hayi angilazi. Ipeni lakho njani? Ipeni lami li-orange ebengilibeke lana nje. Orange? Yes. Ubulibekephi? Bengilibeke lana ngithi ngisawulanda i-essay khona ngizobhala. Manje lisesishonephi selimile iy'nyawo. Unkwindi ngizomqhwabaza yazi ngizomshaya. Yini manje ma? Ma. Ipeni lakho li-orange mntanami? Yes. Nkosi yami. Wenkwindi musa ukubaleka. Hayi ehlisa umoya mntanami. Yo, ipeni lakho li-orange. Eh maliphi pho? Hawu phela shuthi mina ngiyosubmitha ngonyaka ozayo. Yo, eh mntanami Nkosi yami, into engizoyithini le le? Into engizoyithini Nkosi yami lena? Yo lapho ngiyafa Nkosi yami nayi ikhanda wethu. Uphethe neyikhanda? Imali yangibulala ikhanda. Mhlawumbe le stress salento lena. Nkosi yami Jehova, sengenzeni? Hayi, hayi, inkosi yami yabona zingane. Yo, yo, ayi. Yo, lapho ngiyafana ikhanda. Hawu mntanami, uphethwe yini? Ikhanda, ngize Nkosi ngasiza yami. uVumani ungithandazela. Ubani? UVumani. Wakuthandazela? Yeah, like ungisizile bandla yena yo akufani. Sami lo mfana ukuthandazelile. Uzokwazi nasesikoleni ukufunda kahle. Angazi phela ma, ipeni lami ngathi ngingakalitholi. Nkosi yami uphase mntanami. Yeah. Nkosi yami. Ngithi nje konke, konke okwakhe. Yabona namhlanje emahle akhe avaleke. Mina nawuthisha bangifuni esikoleni azaxoshwa azathi umntwana ohluphayo esikoleni. Namhlanje kuzophela ukuphasa osibhabha bethi ingane zabo ziyaphasa seziyafeyila. Ngithi umntwana akafeyile esikoleni angaphumeleli esikoleni afeyile azaxoshwa esikoleni kuze kuphele nje ikusasa lakhe ukuthi uyafunda kuze kuphele konke ngaye angaphumeleli ngandawo kungakhanyi lutho. Ngithi namhlanje umntwana akafeyili kusuka manje elilandela ilo page uzobe ebhala ufeyili. Yes, lo Vumani lo uzokhulela wonke umuntu la abaphilise. Usewunkulunkulu wasemhlabeni yini? Hayi lo Vumani lo angathi ungimise kabi endleleni yami. Hayi ungimise kabi lo mfana. Hayi ngisazodila naye. Hayi mina naye sobhekana. Hayi bo. Usekwazi ukuthi umsizi lo mntana ngekhanda. Hayi kodwa Nkosi yami. Khabele le peni kusho ukuthi bewelakhe lo mntwana. Eyi wasezwe ngalo Vumani bengamfuni kangaka.